Cela sivule ekaPetru yokuqala chapter 3 so dadisha uverse 7 namhlanje. Siqhubeka la sasigcine khona izolo ekukhulumeni ngeindaba zabantu besifazane. Namhlanje ngifuna ukusiyala ngokuthi uNkulunkulu uyafuna amadoda noma abantu besilisa babazise abantu besifazane. Igama lesingisi is to honor abantu besifazane abakholwayo. 1 Peter chapter 3 verse 7. Kanjalo nani madoda hlalani nabafazi benu niqonda ukuthi owesifazane unjengesitsha esibuthakathaka. Nibanike inhlonipho lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. Kanjalo nani madoda hlalani nabafazi benu niqonda ukuthi owesifazane unjengesitsha esibuthakathaka. Nibanike inhlonipho lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. Izwi laNkulunkulu alifihli ukuthi lifuna abantu besifazane babathobele abayeni babo. Le chapter lesifunda kuyona la chapter 3 ubukade ukhuluma ngalokho kusukela ku verse 1 lize lithi noma ngabe kuthiwa abalaleli izwi amadoda angakholwa noma amadoda athi ayakholwa kodwa khona la phambuka khona nje akenzi kahle lo baba oshade naye kodwa lithi mthobele anyway. Futhi izwi laNkulunkulu liyabayala abantu besifazane emabandleni ukuthi bathobele ubuholi besilisa ama-elder namadikoni uNkulunkulu awabekayo ebandleni. uNkulunkulu ke uyazi ukuthi leyo nto inobungozi enabo. Abantu besifazane befundiswa kanjalo namadoda ezizwa leyo nto kune temptation yokuthi amadoda enze ngokweqile ekuphatheni kwawo. Amadoda emakhaya aphathe ngendluzula enza umathanda ngoba ezwe kuthiwa kumele athotshelwe. Ikhona leyo ngozi leyo. Ikhona nengozi yokuthi abantu besifazane babone ngathi balahliwe uNkulunkulu ubayekelele kulamadoda onakele kanje ngakho bavuka umbhejazane bafuna ukuyilwela bona because babona sengathi bayekeleliwe nje ezandleni zabantu abanendluzula. Ukavoid lezo zinto uNkulunkulu ufundisa amadoda ngokuthi amele ukuyisebenzisa kanjani le authority awanikeza yona uNkulunkulu. Ayayalwa amadoda ukuthi lokhu kubusa uNkulunkulu awanikeza khona emakhaya, lokhu kubusa nokulawula uNkulunkulu awanikeza khona ebandleni amele ukukusebenzisa kanjani. And indlela yokuyisummarize leyo nto ukuthi amele ukubanikeza inhlonipho, ihonor abantu besifazane endleleni ahola ngayo amadoda. uNkulunkulu uyayifuna leyo balance. Khona amadoda engeqisi nabantu besifazane bangabona sengathi bayayekelelwa bese beyayilwela bona. Asidingi ukwenza njalo ngoba while uNkulunkulu ethe abanye abathobe uthe abanye kodwa bahole ngendlela ebafukulayo laba akuthiwe abathobe hayi ngendlela ebacindezelayo. Niyezwe lonto bathanda. Ngakho ekukhanyeni siyafuna ukuthembeka ezwini kaNkulunkulu malithi abesifazana abathobe. Futhi enye yendlela esifuna ukwenza ngakho lokho ukufundisa into ezifana nalezi ukuthi kuthiwe futhi abafukulwe. Makuthiwa thobani ningabi abaholi bantu besifazane akusiyindlela kaNkulunkulu yokuthi akwenziwe noma yini ke ngabantu besifazane abadeleleke kodwa uyayala nokuthi abaziswe abantu besifazane ngaleyo ndlela thoba ukhululeke wazi ukuthi uNkulunkulu okuvikelayo ngesikhathi wenza lokho. Umbuzo oqale ngifuna ukubuza kuleli verse leli kusobala ukuthi libhalelwe abayeni. Yabona igama lithi amadoda lapha ichaza uhusbands abantu abaganiwe. Khulunywa ngamadoda namakhosikazi awo. Mina ngifuna ukwenza namhlanje ukulapply kuwona wonke amadoda. Hayi kuphela lawa aganiwe. Futhi ngifuna ukulapply in regards to bonke abantu besifazana abakholwayo hayi nje kuphela laba abamakhosikazi abo. So uma uzokwenza into efana naleyo kufanele uqale ubuze ukuthi ilikuphi igunya lokuyenza lo nto. Awukwazi thatha iverse nje elibhalelwe abathize wena uapply kwabanye abantu. Kufanele uchaze ukuthi
ukwenza ngobani lokho mawukwenza. Nginezathu ezintathu engenza ngicabanga ukuthi leli verse liya-applya kuwona wonke amadoda ebandleni, hayi nje kuphela kubayeni maqondana namakhosikazi awo. Izathu ezintathu. Okokuqala ukuthi into eyenzeka ekhaya sijwayele ukubona kweTestament elisha ukuthi uNkulunkulu ulindele ize ebandleni. Into eyenzeka ekhaya siza nayo masize ebandleni, asithi masingena eminyango webandla kushintshe ama-relationship enzeke emakhaya. Ngakho mawumajina ibandla likaNkulunkulu ligcwele amadoda namakhosikazi awo nezingane zawo, uNkulunkulu kade ethe amadoda awabazise abantu besifazane emakhaya, mabefika ebandleni baqhubeka lapho. Ngakho uzoba nebandla elinamadoda abazisayo abantu besifazane ngoba iwona amakhosikazi awo lawa ala ebandleni. Simele ukuyilendela leyo nto. Ingakho iyi-contradiction indaba yokuthi indoda ibe yinhloko ekhaya, makungenwa eminyango webandla kuphenduke kube umama oyinhloko ngoba uyena umfundisi, indoda isiyena. Kuyaphambana ne-nature, kuyaphambana ne-design kaNkulunkulu, kodwa kuyahambisana ukuthi iy'nhloko emakhaya noma zifike ebandleni ziyaqhubeka zibe yiy'nhloko, lawo ma-relationship ayaqhubeka ebandleni. Niyayizwa lento bazalwane? Ngikholwa ukuthi leti iya-applya ebandleni, hayi nje kuphela ekhaya, ngoba le nto yenzeke ekhaya kumele iqhubeke yenzeke uma sesisebandleni. Okwesibili, amadoda lawa angashadileko nomhlamba asemancane nabesifazane abasebancane bayayalwa ezweni kaNkulunkulu ukuthi balingise laba asebekhulile, aseni mhlambe laba abashadile. Ngakho uma kuthiwa indoda eganiwe ayimazise unkosikazi wayo, nalo ongaganiwe ma efika la ibandleni engibona ngimazisa unkosikazi wami kumele angilingise naye abaphathe kanjalo abantu besifazane. Ngakho in a way le instruction iyala bonke abantu besilisa ebandleni ukuthi bamele ukubazisa abantu besifazane. Niyalizwa lo phuzu lelo? Okwesithathu, le instruction le yokwazisa amakhosikazi ayikho based ekutheni nje umuntu oshade naye lo, kodwa i-based ey'ntweni ey'mbili. Okokuqala ekutheni ubuthakathaka kunawe, okwesibili ekutheni uyindlalifa kanye nawe. Kanjalo nani madoda hlalani nabafazi benu niqonda ukuthi owesifazane uyisitshe esibuthakathaka, nibanike inhlonipho ngenxa ukuthi bayisitshe esibuthakathaka. Okwesibili banikeni inhlonipho lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila. Bonke-ke abantu besifazane noma thiwe akakuganile lo muntu wesifazane uyisitshe esibuthakathaka, ngizochaza manje ukuthi babuthakathaka kanjani abantu besifazane. Kodwa futhi okwesibili bayindlalifa zombuso wokuphila mawukuthi bayakholwa. Umbuso wokuphila kukhulunywa ngensindiso. Ngakho asibazise bonke abantu besifazane ebandleni ngoba bonke babuthakathaka futhi bonke bayindlalifa zomusa wokuphila. Iyezwakala? So ngicathi ngiright ukuthi ngithi lento ebhalelwe amadoda, ama-husbands, iya-applya nakubantu abangesiwo ama-husbands, futhi iya-applya nasekutheni mphathe kanjani umuntu ongasiye unkosikazi wakho umuntu wesifazane. Wonke amadoda awabazise bonke abantu besifazane abakholwayo, uNkulunkulu siyala kanjalo sonke. Amen. Yindaba kuthiwa umuntu wesifazane uyisitsha esibuthakathaka. Angithi ubone leyo ndawo leyo. Hlalani nabafazi benu niqonda ukuthi owesifazane uyisitsha esibuthakathaka. Wabuza omunye enkonzweni yamadoda masikhuluma ngalento ukuthi babuthakathaka ndlelani abantu besifazane. Ngicathi kuneyindlela leseziwu-4 khona nezinye mhlawumbe ongayicabanga. Okokuqala babuthakathaka physically abantu besifazane ngokujwayelekile, akuhlezi kunjalo kodwa ngokujwayelekile uNkulunkulu wenze indoda yaba stronger, ithi ukuba yinde, amamasela athi ukuba makhulu, iba namandla athe xaxa, nendlela nje iyona inakho ukuba uphuma silwe ukudlula lo munye. Ngakho physically indoda is stronger, ngayibamba impi, ngaqukula into eyisindayo, ingamlimaza umuntu wesifazane. Ubuthakathaka physically kunomuntu wesilisa ngokujwayelekile, kuyenzeka abe khona ama-exceptions kodwa ngokujwayelekile. Number 2, umuntu wesifazane ubuthakathaka
ngokwe rank noma ngeauthority igunya analo. Kuthiwe akathobe emshadweni ngakho kumenza bebuthakathaka kunomuntu wesilisa lo unegunya lokwenza inqumo, unegunya lokwenza ngendlela abona ngayo, lo ubuthakathaka kufanele alandele okushiwo yilo. So in terms of authority namandla okuthatha inqumo, owesifazane ubuthakathaka, kanjalo nasebandleni. So amadoda iwona kufanele abe abadala bebandla bama-eld ebandla, ngakho anamandla okulawula ebandleni. Abesifazane kwathiwa abayithulele basubmit kubuholi bamadoda, ngakho babuthakathaka in authority. Nakwi-society, ngoba i-society ngokujwayelekile indlela obakheka ngayo ubuholi emphakathini, lo oyinhloko emndenini uhlangana nezinye inhloko komakhelwane nemndeni, kube nesigungu nje sabantu abahola lowo mphakathi lowo. Laba abahola lowo mphakathi bahlangana nabahola eminye imiphakathi, kube nabaholi baleyo tribe. Wonke ama-nations nakwaZulu imbala bekwenzeka kanjalo, ubuholi bakhaya ngaleyo ndlela. Indoda ngoba iphethe umndeni wayo ihlangana namanye amadoda aphethe yayo imndeni, bese kuba nabantu abaphethe umphakathi. Naka-Israyeli nale ama-culture ase-East, ubuholi bakhaya kanjalo, kugcine nobuholi obuphethe izwe buqhamuke ngaleyo ndlela. Noma sekhona ama-exceptions manje kwabantu besifazane ababa abaholi emphakathini nasezweni, ngokujwayelekile amadoda ana-more authority emphakathini kunabantu besifazane. Futhi ngenxa yalokho ukuthi amadoda stronger, amadoda iwona ne-authority, ajwayele nokuba namandla ngokweyimali kunabantu besifazane. Number 3 lo. Imali ijwayele kuba ngasemadodeni ingabi ngakowesifazane, ngoba uyena onamandla ohamba yosebenza, uyena ophethe imali zala ekhaya. Ibona abaphethe imali zalomphakathi, ibona abaphethe imali zalelizwe. uNkulunkulu wanikile amadoda lawo mandla. Abantu besifazane babuthakathaka nangaleyo ndlela ukuthi balandela ngemumva kubantu besifazane ngakwezeyimali ngokujwayelekile. Akhona ama-exceptions abakhona, angithi number ngcwele. Indoda futhi ngenxa yokuba umholi kwayo iba na-more influence, mayikhuluma iyezwakala kunomuntu wesifazane. Ine-influence emndenini, kuma-in-laws la umuntu wesifazane aganele khona, ine-influence ebandleni, ine-influence emphakathini. Amandla nalawo umuntu wesifazane uba nezwi elingaphansanyana kwele ndoda kuzona zonke lezi zinto engiyibalayo. Ni-understand abathandwa? Ngichaza ukuthi usho ukuthini uPetru mayethi abantu besifazane banjengesitsha esibuthakathaka. Indoda iyisitsha nayo kodwa esistronger. Owesifazane uyisitsha esibuthakathaka. Kusho ukuthini lokho? Ngibala izinto eziwu-4. Physically, ngokwe-authority, ngokwegunya, isikhathi esiningi ngokweyimali nangokwe-influence, ukwazi ukukhuluma izinto zenzeke. Abantu besifazane uNkulunkulu benzile bababuthakathaka kunamadoda. Amen. Umbuzo wesithathu engifuna ukuwubuza kuleli vesi ongena-ke manje usondele entweni okuyiyona esiyalwayo la. Yini le nhlonipho akhuluma ngayo? Ucabangani uPetru? Mayethi hlala nabo ngokuqonda nibanike inhlonipho. Alisho njalo nelakhe iBhayibheli. Mawuphethe ESV ithi showing honor to the woman as the weaker vessel. Le nhlonipho, le honor, kukhulunywa ngani la? uPetru maye eyibhala leli gama ucabangani? uNkulunkulu uthi kahle kahle asenze ini la kulento yokunikeza abantu besifazane i-honor? Masiyenze ibe practical lento, kukhulunywa ngani la? Into yokuqala kuyinothisa engayibalo nasemadodeni, sasikhuluma ngaleli verse kwinkonzo yethu yokugcina namadoda. Leli gama elithi honor alifani negama elithi respect. Khona umehluko khona mbijana. KweleZulu awubonakali kahle umehluko, inhlonipho. Bengingathi kwisiZulu banikezeni udumo. Mhlawumbe ngizwile ngisho kanjalo uma ngi-announce ngikhuluma ngani. Ngoba i-honor iyadlula kwinhlonipho. Ukumdumisa umuntu kuyadlula nje ekumhlonipheni umuntu. Inhlonipho inomqondo inoMqondo wokumphatha njengendlela ayifanele, indlela ayideservayo umuntu.
maye ingane umphathiso kwengane, maye untanga yakho umphathiso kwentanga yenu, maye mdala umphathiso komuntu omdala kunawe. Inhlonipho nje in general. Awumthuki umuntu, uyamhlonipha kukho kubo okwenzayo kuyena. Kodwa futhi akukho nokuthena okunye okwenzayo beyond ukugwema nje ukuthi ungamphoxi ngokwezinga akulona. I-honor noma udumo liyadlula enhlonipheni ngoba likhuluma ngokungamphathi nje ngendlela ayideservayo kodwa kumfukula. Uma kuthiwa umuntu uyamdumisa umnikeza udumo, abantu mhlambe bambuka ela, wena bese uyamphakamisa ukumdumisa umuntu lo. Makuthiwa you honor a person, uma abantu bembona eyintela, when you honor uyamkhuphula umuntu emehlweni abantu nasendleleni ayibona ngayo, kuchaza ukumfukula umuntu, kuyadlula enhloniphweni. Nezo into ezamichaza. So kunento okuthiwa siyenze la thina amadoda kubantu besifazane okungasikhona nje ukubahlonipha kuphela, kodwa sibaphakamise abantu besifazane. Ngifuna ukusebenzisa lezi indlela ebengiyibala ngithi amadoda astronga ngazo, abantu besifazane ba weak ngazo. Ngifuna ukubala kuzona ukuthi makungathiwa senza lento yokubafula abantu besifazane, ingabe siyenza kanjani kulawo ma-category awu-4 engiwabalile, ngathi sinamandla kunabo kuwona. Ngoba ngicathi lo mqondo uPetru anawo la, uyisitshe sibuthakathaka ngakho mnika udumo. Meaning kulezi indlela abuthakathaka ngazo wena mfukule kuzona lezo indlela. Okokuqala, physically. Kusho ukuthi lamandla akho uNkulunkulu akunike wona emzimbeni ungalokothi wasebenzise ukumdonsela phansi umuntu wesifazane, umenza azizwe engeyilutho, mhlawumbe uyamshaya. Never. Mawuyindoda ekholwayo esaba uNkulunkulu, ngoba lokho ukumhumiliate, ukumehlisa. It's the opposite yokumphakamisa. Umenza azizwe engeyilutho ngoba wena unamandla kunaye, ngakho wasebenzisa amandla akhe ukumdominate nokumhumiliate, umehlisele phansi. Cha, kunalokho sebenzisa amandla akho ukumfukula umuntu wesifazane ngokumvikela nokumsiza, akazizwe ewutho ngoba wena unamandla, akazizwe evikelekile ngisho kwezinye igcwele azizwe into engahlonipheka engeke ithintwe nombani ngoba wena unamandla. Amandla akho asebenzela ukuphakamisa yena, umnikeza i-honor ngamandla akho, usizo kuyena ngamandla onawo. Mawukuthi ukuphuma uyosebenza noma nje ukuvula isivalo esiqinile, uyayibona leyo nto, amandla akho asebenzela uzizwa manje ewutho, unanomuntu omvulela ojeka abavalekile abaqinile. Nasebandleni amandla ethu njengamadoda physically awasebenze ukwenzela abantu besifazane uNkulunkulu asinikeze bona bezizwe bewutho, abazizwe bephakeme nje, behloniphekile, bethatheleke phezulu ngenxa yalezi ikhwephu uNkulunkulu asinikeze zona. Amen. Ngakho asiqukula izinto singabuka ukuthi embona benzani. Amen. Bona idudula ihlalo usondeza itafula uba makungathiwa khona ongenawo la kugquma thina kuqala amadoda omama bazizwe beyama VIP, kugquma thina sibambe siginqike naye umuntu. Amandla ethu physically awabafukule abantu besifazane. Uma uza kule ndaba ye-authority ne-rank, ngitheba buthakathaka ngoba uNkulunkulu usinikeze igunya phezu kwabo thina. Igunya esilinikeziwe alingabenzi abantu besifazane bazizwe bengelutho-ke. Sebenzisa le authority esinayo ukubacindezela impela. Yikho into esoyizwa kubona, ayikho into abazoyiphawula, abanalungelo lokwenza lutho. Sebenzisa igunya ukubacindezela, ukubaphushela phansi. Uthi uNkulunkulu it must be the opposite. Leli igunya ne-authority esinalo alisebenze ukubezwa bazizwe beyizinto eyi-honored, eyihloniphekile. Kusho ukuthi iy'nqumo oyithathayo uyithathela ukusiza bona, bayazi ukuthi yazi ngoba kuphethe lo
ngingcono mina empilweni yami, ngibukeka ngcono naphakathi kwabantu, angidelelekile ngoba izinqumo abayithathayo ziyangisiza, ziyangiphakamisa, zenza izinto zibe ngcono kimina. Amandla ethu okubusa uNkulunkulu asinikeze wona asigabisi ngawo. Ukumbona umuntu ofuna ukukukhumbuza ukuthi kuphethe yena, ofuna uzwa, akafuna ulibala, akafuna ukhohlwa ukuthi ubani iboss. Lawo mandla ayakucindezela wena, wonke amathuba watholayo usebenzisa amandla akho ukukuphushela phansi wena ukuze ungabi yilutho yena abe utho. It must be the opposite kumadoda azi uNkulunkulu. Amandla ethu negunya akuyonto yokugabisa ngayo ukuhamba uyijikijela yonke indawo, kodwa into yokufukula laba okuthiwe busa phezukwabo. Kusho ukuthi bazolalelwa abantu besifazane, bazokukhuluma banganakwa, imbono yabo izonakwa, izolalelwa, bazoba ingxenye yokwenziwa kweinqumo, bazocontribute ekutheni ku-decide one la usuke wenze njalo uma umfukula umuntu makuwena ophethe. Awumenza azizwe engeyilutho ngoba awunandaba nokuthi ubona kanjani, kodwa umenza azizwe ewutho ngoba ngisho inqumo zenzayo uyamlalela naye abe negama ekutheni akwenziweni, ngakho uzizwa eyinto. Nezwe lonto madoda akholwayo. Amadoda awabafukule, hayi ukuthi awubahlonipha, angichaze inhlonipho la. Awabafukule abantu besifazane. Inhlonipho is a given kumuntu okholwayo, kodwa umyalo esiwunikezwayo ukuthi mfukule ngalamandla onawo. Mawucabanga indaba yemali, imali ayisebenzele okuhle kuyena, kungabi ithuluzi lokumcindezela umuntu wesifazane. Akabe nokuhlonipheka nedignity endleleni imali esetshenziswa ngayo, kungabi ithuluzi lokumlawula nokumcontrola. Kodwa mhlawumbe uyanikezwa amagunya okunquma ukuthi enzeni naye ngezimali. Sengikhuluma mhlawumbe emshadweni, nasebandleni same thing. Akuzi ukuthi ngoba amadoda aphethe athatha lezo inqumo bese abantu besifazane nje beyazwiswa ukuthi anilutho nabo mama, bayakhunjuzwa nangendlela imali esebenza ngayo. Kwi-influence esinayo, igama, izwi, isithunzi uNkulunkulu asinikeza sona njengamadoda, asingasebenzi ukubadicela phansi omama kodwa sibafukule. Indlela esikhuluma ngabo kwabanye abantu ayenza abanye abantu babahloniphe, babathathele phezulu, bebona isibonelo sethu ngoba indoda iyalandela ngithi yona ne-influence. Ababona isibonelo sethu bese beyabafukula nabantu besifazane, asikhulume kahle ngabo, asihloniphe i-contribution yabo, sibazise, sibafukule endleleni esenza ngayo phambi kwabanye abantu. Iyezwakala. Ngifuna ukwenza ibonelo-ke ezimbalwa la zokuthi la eBhayibhelini ba-honorishwa kanjani abantu besifazane, ngaphambi kokuthi ngizogcina ukukhuluma ngalento yokuba yindlalifa kwabo. Kodwa ake uvule nami u-1 Timothy chapter 5. Ngifuna ukusinikeza ibonelo ezimbili kuleli verse nakwamanye amavesi. Indlela eBhayibhelini abaziswa ngayo abantu besifazane, baphathwa njengabantu besifazane bomndeni. 1 Timothy chapter 5, uPaul uyala uTimothy, uverse 1, ungayikhaci indoda endala kodwa uyale njengoyihlo. Indlela ophatha ngayo ubaba wakho, madoda amadala ebandleni owaphatha kanjalo uTimothy. Abesilisa abasebasho ontanga yenu njengabafowenu. Bese verse 2, abesifazane asebekhulile, Timothy wayesemncane, abesifazane asebekhulile ubayale njengonyoko, njengomabakho. Nalabo abasebasha ontanga yenu abesifazane njengodadewenu ngenhlanzeko yonke. Verse 3, hlonipha abafelokazi, khona abantu besifazane abashonelwa bayeni babo, abanye abanamadodana ngakho abanalutho ngempela, bahloniphe okuchaza ukubanikeza imali balekelele abangabafelokazi ngempela. Yakhumbula into abangisho ukuthi ama relationship asekhaya kumele size nawo ebandleni.
nali ivese engisusela kuyona leyo nto leyo. Indlela ophatha ngayo ubaba wakhe ekhaya woza nayo la uphathe ngayo amadoda angangobaba bakho. Indlela ophatha ngayo abafowenu ngethemba ukuthi ubaphatha kahle. Woza naye ebandleni la nontanga yenu ubaphathe kanjalo abesilisa. Kanjalo nendlela ophatha ngayo uma wakho ekhaya. Woza naye ebandleni abantu besifazana abakhulile ubaphathe kanjalo. Uyakhumbula ukuthi uphathwa kanjani umama? Kwabase Efesu chapter 6. Yazisa uyihlo nonyoko. Menze njani? Mazise. Sijwayele ukuthi thina ohlonipha. Yes, ohlonipha kodwa that's not the word there. The word ukuthi yazisa, mazise, mdumise, honor, mphakamise uma wakho. Noma endaweni angaba into engelutho futhi uthathwa njengento engelutho ngoba akayilutho kwangempela. Akafundile, akanamali, akananto etheni nje emphakathini yokuthi sithathelwe phezulu futhi nabantu bonke bamthatha kanjalo. Kodwa wena omfukula uma wakho. Omenza azizwe ewutho kuwena. Lisho njalo la verse malithi mazise uyihlo nonina. Ngakho mayethi uPaul kuTimothy abesifazana sebekhulile ubayale njengonyoko kusho ukuthi obazisa ebandleni. Obafukula Timothy ebandleni yebo bayale makhona abangakwenzi kahle uba correct ubafundisa izwi likaNkuluNkulu kodwa indlela owenza ngayo ayinakho ukwedelela futhi ayigcini nje kubathatheni ngezinga umphakathi nezwe obathatha ngalo ayibazizwa behloniphekile emakhuluma wena Timothy abantu besifazana. Niyezwa bazalwane. Nalabo abasebasha njengodadewenu udadewenu uyamthanda. Umesethi ngenhlanzeko yonke ngoba emsikhona isilingo sezono zokocansi lapho uthi akungabi khona iphunga elinjalo Timothy abesifazana abasebasha banjengodadebenu ubaphatha kahle ubaphatha ngothando nangenhlonipho futhi ngenhlanzeko yonke Timothy. Ngakho uyala indoda okwakuyona yayihola ebandleni lase-Efesu umfundisi omkhulu wase-Efesu uTimothy uthi ezandleni zakho omama abakhulile abafane noma wakho bazise abesifazana abasebasha ababe njengodadebenu bazise Timothy abantu besifazana. Makhona abafelokazi abangaphathwa ngendlela abafelokazi abaphatha ngayo ezweni babe nje nothing okwenziwa noma yini ngabo ebandleni abahlonishwe banikezwe udumo baze balekelelwe ngezimali ukuze bangabi into engelutho kwangempela. Yezwakala abathanda. Cela ukunika ezinye izibonelo esokuqala sokuqhamuka lapha na kuLuke chapter 8 mhlambe ungavula amawuzo ukusheshsha noma ulalele ngifunde. Lasibona ngifuna ukunika sona ukuthi iBhayibheli alizibi icontribution yabantu besifazana. Liyabagagula ngomsebenzi abawenzayo, libancome iBhayibheli ngomsebenzi abawenzayo. Into esimele ukuyifunda nathi leyo. Akukhona nje kuphela madoda ukuthi sobaphatha ngendlela esiphatha ngayo abantu besifazana emakhaya. Kodwa futhi so ibona icontribution abayenzayo sigagule sibancome bangashayelwa phansi abantu besifazane eyintweni abazenzayo bezenzela uNkulunkulu kuvezwe nje ezamadoda kushayise ngathi abantu besifazana abenza ngalutho okutheni noma kukuningi abakwenzile izwi laNkulunkulu alenzi kanjalo. Mabuka la verse 1 uLuke chapter 8 ngifuna ubone nje ukuthi uJesu akanamahloni ukuthi wayondliwa abantu besifazana uyabagagula uthi emveni kwalokho uJesu wahamba ephuma engena emzini nasemzaneni ememezela eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu hambe eshumayela abalishumi nambili babenaye abafundi bakhe bemlandela. Kwakukhona nabanye besifazane ababephulukisiwe komoya ababi naseyifweni. KwakungoMaria obizwa ngoMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa. uJohana umkakhuza induna owayinduna kaHerod meaning household manager wayimanager indlu yenkosi. uSuzana nabanye abaningi ababelekelela ngalokho ababenakho meaning ukuprovide out of their means
babekhipha izimali zabo ukuze uJesu nabafundi bakhe badle. Uyawabona amadoda esikhathi samanje eyimboza lento le. Uma ubhala awukahle Luke, yeke leyo. Ungayibhali leyo Luke. Asikho isidingo sokuthi abantu bazi ukuthi sasingenamali sasondliwa abantu besifazane. Fihla leyo nto leyo. Not with uJesu, not with uNkulunkulu. uNkulunkulu uyagagula, uzabagagule ngamagama. Siyabazi abantu ababondla indodana kaNkulunkulu ngesikhathi ishumayela ivangeli yayingenamali. Indodana kaNkulunkulu yayondliwa uMaria Magdalena, yayondliwa uJohana umkamkhuza owaye household manager kaHerodi, yayondliwa uSuzana kanye nabanye abantu besifazana abaningi ababehambe bekhipha izimali zabo bathenga ukuze kube nesinkwa nofishi uJesu nabafundi bakhe badle mabeshumayela ivangeli. Le contribution yalabo mama ayifihlwa, iyaqhamiswa ezwini likaNkulunkulu ukubaphakamisa lokho abantu besifazana. Amadoda angalezi izikhathi ayifana namadoda ayewes kunathi, sinconywana thina kancane, kodwa nawo ayefuna ukuphakamisa amadoda bemakhulu. Umuntu wesifazane nje ngathi ayikho into ethina ayenzayo. uNkulunkulu akanjalo, iBhayibheli alinjalo. Ngakho thina amadoda azi uNkulunkulu asibi njalo, asigqamise ukusebenza kwabantu besifazane ebandleni likaNkulunkulu. Romans chapter 16 esisibonelo salento yokugqamisa icontribution yabantu besifazane. uPaul uyabhala la kuRomans 16 mayivala, ngiyamncoma kini udadewethu uPhoebe Foibe ngesiZulu, oyidikoni ebandleni laseKenekreya Caesarea, ukuba nimamukele enkosini njengokufanele abangcwele, nimsize kukho konke angahle akudingekini, ngokuba ulusizo impela kwabaningi, ngisho nakimi imbala. Liyeke iBhayibheli lesiZulu lifaka ipolitiki malithi uPhoebe oyidikoni, igama nje lichaza ukuthi uyi-servant yebandla. Sekufanele wena-ke u-interpret ukuthi u-servant uchaza nje umuntu osevayo noma uchaza isikhundla sobudikoni. Laba abahumushayo babona ukuthi kusho isikhundla base bafaka isihumusho sabo la ezwini kaNkulunkulu. Angithandi abantu mabenza leyo nto. Kodwa khona ama-version anjalo, ama-version anjengo-NIV aya interpret. Angithi niyazi bazona, angishaya amangqimphotho manje, yazi niyazi lona. Akhona ama-version ahumusha njengoba kunjalo, igama elabhalwe uPaul la u-servant, isikhonzi. Bese ama-version amanye njenge-ESV asho ukuthi servant. Kukhona amanye azama ukuchaza ukuthi kushiwo ini. So ohumushayo ufaka owakhe umcabango unjengomuntu oshumayelayo mayehumusha. So ke abhala ukuthi njalo kwenisibonelo kumadoda ngenza isibonelo sa 1 Thessalonians 4. Makuthiwa wonke umuntu akakwazi ukuphatha isitsha sakhe ngobungcwele makhunywa ngezono zokocansi. uPaul uthi wonke umuntu akaphatha isitsha sakhe ngobungcwele. Yini isitsha? Sefana uhumushe, sefanele uinterprete, omunye ucathi isitsha umzimba, phatha umzimba wakho ngobungcwele. Omunye ucathi isitsha unkosikazi, phatha unkosikazi wakho ngobungcwele. Kodwa uPaul ubhale nje ukuthi isitsha. Khona i-literal translation ezothi isitsha, bese kube wena ofanele uyi-interpretele i-ESV leyo. I-translation yesiZulu ine-interpretation phakathi. It's not always a bad thing, kodwa sometimes kufanele ichazwe leyo nto. Izothi phatha kahle umkakho. Mina bekufanele ungiyeke ngiyichazele mina ukuthi uPaul wayichaza ukuthini. Ngoba manje useyangiphoqa ukuthi ngizwale sengathi ngishaya ungqimphotho mangifundisa abantu ngeBhayibheli lesiZulu. Nezo nto eyichazayo umfundisi bazalwane. Akabaleki neqiniso. Uchaza lona iqiniso. Ngakho ke mayethi uPaul uyamncoma udadewethu uPhoebe oyisikhonzi ebandleni, oyincekukazi yebandla, uchaza ukusebenza kwakhe nokuyinikela kwakhe ebandleni, ukhuthele umuntu osebenzayo, uzuyakugagula ukuthi kwenza kanjani. Uthi lapha egcineni kuverse 2, ulusizo impela kwabaningi, ngisho nakumina imbala.
lo sisi lo ave usize ebandleni likaNkulunkulu. Okudingayo uzokuthola kuyena, akavilaphi, akacashi ngemumva. uPaul uyagqamisa ukukhuthala nokuba usizo kwakhe ebandleni. Uyi-70 ebandla. Lo sisi lo uyajuluka ngenxa yebandla likaNkulunkulu. uPaul ufuna ukugqamisa lokho emabandleni. Ngizoyeka le example yabaseFilipi, ubone kodwa abaseFilipi chapter 4 khona nabaye abantu besifazane abagqanyiswayo lapho ngomsebenzi wabo. My point bangcwele, izibonele sibone eBhayibhelini okokuqala zokufukula abantu besifazane ukubaphatha njengemndeni yethu. Mphatha umuntu wesifazane ngendlela ophatha ngayo uma wakho. Ngethemba lokuthi uma wakho uyamazisa, akaconsi phansi kuwena uma wakho. Mphathe ngendlela ophatha ngayo odadewenu, ngethemba lokuthi odadebenu uyabazisa, uvuma idlalwe ngabo. Khona umuntu uzodela udadewenu ukhona. Kanjalo nabantu besifazane ebandleni wenze njalo kubona. Bese okwesibili ba recognize ngomsebenzi wabo. Asiyeke lento yokushaya ngathi abantu besifazane akukho abakucontributayo ebandleni. Imbono yabo akuveza ukuthi yabo. Shase ngathi ngiqhamuka la sengiqhamuka nawe ngathi owami. Ngabe ngisabala abantu abafaka inqeqheba kulento le. Ngicela uamen webhesi bakwethu, uamen webhesi. Yes, asiyekele leyo ndaba leyo yokubashayela phansi, singabavezi abavele abagqame ngoba nangu uNkulunkulu enze njalo. Right, ngicela ukuvala ngale ndaba yokuthi bayindlalifa zomusa ukuphila. Ngicela ubuye lapha kula verse lethu 1 Peter 3 verse 7. Kafishane nje in the few minutes asele ngifuna ukuvala ngale ndawo. Kanjalo nani madoda, hlalani nabafazi benu niqonde ukuthi owesifazane njengesitshe sibuthakathaka, nibanike inhlonipho lokhu beyindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. Bayindlalifa zomusa wokuphila kusho ukuthini lokho, futhi yindaba kufanele sibanike udumo ngenxa yakho. Makuthiwa as of the grace of life kusho ukuthi bazokwamkeliswa ukuphila okuphakade. Ngathi ugrace of life uchaza lokho, awuchaza umshado. Bakhona babona kanjalo kodwa ngazi ukuthi indaba ngoba ugrace umusa kaNkulunkulu life in this context uma ungachazi physical life uchaza nje ukuphila okuphakade. Angiboni ukuthi umshado umusa wempilo, no. Ngibona ukuthi kukhulunywa ngokuphila okuphakade. Labantu besifazane bayindlalifa kanye nathi zokuphila okuphakade. Yini le khulunywa esho lapha? Ukuxolelwa kwezono, ukubuyisana noNkulunkulu, ukuzalwa kabusha, umusa nje kaNkulunkulu kubantu. Abantu besifazane bayawamkeliswa ngendlela efanayo namadoda. Ukuvuswa ekufeni uma uJesu ebuya, banikwa imizimba emisha, nabo bayokwamkeliswa njengamadoda. Ukungena embusweni kaNkulunkulu, bamkelwe ebukhoneni bukaNkulunkulu, babe izakhamuzi zeJerusalem elisha, babuse kanye newundlu ingunaphakade naphakade. Lelofa ifa lamadoda kanye nabantu besifazane ngokulinganayo. Ayikho le nto ukuthi umfana omdala wayethola wonke amafa, umama namadodakazi kufanele bancenge kuyena. Embusweni kaNkulunkulu bayindlalifa ngokulinganayo kanye namadoda abantu besifazane. Very important. Okusho ukuthi ungabi khona umcabango ukuthi bangaphansi kwamadoda permanently nje. No, amadoda anikezwe amarole okuhola, kodwa abantu besifazane akusho ukuthi ba inferior kunamadoda embusweni kaNkulunkulu, bayalingana nabo. Bese ethi uNkulunkulu makukhona indoda engayiqondi leyo nto, engayizwisisa leyo nto futhi engayenzi leyo nto, athi basobhake imkhuleko yakho ingathiwa. Ngamanye amazwi, uma ungazukumkhombisa udumo umuntu wesifazane ngoba umbone ngathi mncane kunawe, uinferior, umkhuleko wakho uzothiwa. Kusho ukuthini ukuthiwa komkhuleko? Kusho ukuthi umkhuleko wakho awuzukusebenza. Usebenza kanjani umkhuleko? Umkhuleko usebenza ngokuthi uNkulunkulu awulalele bese yawuphendula. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uzowuziba umthandazo wakho. Mhla ucela usizo iyokuziba inkosi. Mhla ucela izinto iyokuziba inkosi. Noma ikuzwa ngeke izikunike lezi zinto oyicelayo. uNkulunkulu uyomelana nawe
abe yisitha sakho uma wena ungazukubafukula abantu besifazane ngamandla uNkulunkulu akunikeze wona. Ngamanye amazwi uNkulunkulu umvikeli wabantu besifazane. Njobe ethe abasithobele akabashiyanga bebodwa ezandleni zamadoda, uzongenelela uma amadoda ebaphatha ngendlela uNkulunkulu angayishongo. uNkulunkulu uzodila namadoda angabazisi abantu besifazane. uNkulunkulu uzodila nomyeni ongamazisi umkakhe. uNkulunkulu uzodila nabaholi nabefundisi namadikoni namadoda njengale ebandleni angabazisi abantu besifazane. Maye kithi madoda uma singazukubafukula abantu besifazane ngamandla uNkulunkulu asinikeze wona. Ngiyesaba mina. Angifuni ukuba indoda engalalelwe emazulwini. Mangithandaza uNkulunkulu abhekele, bese ngenze njani? Bese ngithembani? Bese ngibalekela kuphi uma uNkulunkulu esengishalazela ngenxa yendlela engibaphatha ngayo abantu besifazane? No. Ngakho lento le threats kaNkulunkulu lesi sithunzi abanika sona mebabiza ngeindlalifa kanye nathi asenze sibafukulenike abantu besifazane. Thina amadoda akholwayo asibathathi kancane abantu besifazane. Asibacindezeli, siyabahlonipha, asigcine kubahlonipheni, kodwa siyabaphakamisa olimini lwethu abantu besifazane bayinto ezinkulu. Ezenzweni zethu abantu ababuka thina nesibonelo sethu bayabazisa abantu besifazane belandela isibonelo sethu la ekukhanyeni. Noma iqiniso lokuthi abantu besifazane bangaba befundisi bangaba amadikoni silikhuluma, kodwa alenzi kube ne-sense of superiority yamadoda nje la singayazi iqhamukaphi. No. Abantu besifazane basekukhanyeni bayaziswa, bayahlonishwa, bayafukulwa, kukhulunywa kahle ngabo, bayagqugquzelwa ukuthi bayikhandle embusweni kaNkulunkulu, futhi abafihlwa izinto abazenzayo. Akushawe imithetho uNkulunkulu angayishayanga, eshayela phansi abantu besifazane nje. Ilokhu stretchwa nje indaba ye-submission ne-authority yamadoda izifike la uNkulunkulu angashongo khona. No. Awenzi kanjalo amadoda azi uNkulunkulu, agcina la uNkulunkulu othe agcinwe khona, aweqi afake eyawo imithetho uNkulunkulu angazange azayifake. Ngoba abantu besifazane bayindlalifa kanye nathi, futhi asifuni uNkulunkulu amelane nathi, agcine seziba ngisho nemikhuleko yethu. Amen. Asithandaze.